Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu sigcinile kuze kube usuku lwanamhlanje. Sekusele insuku ezimbalwa lifika iPhasika. Lapho uzoya khona uyokhonza khona uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubiyele endleleni, uNkulunkulu abe nani ezinkonzweni enizobe nikuzona. Siyamkholwa kakhulu, sesithandazile, siyakhuleka. Siku-day number 10 namhlanje, sisosukwini lokugcina. Ngokugcinwa inkosi, siyaphuma kusasa ekuseni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyambonga, mdumise nawe lapho khona. Umbonga uNkulunkulu ukuthi ukugcinile kulo mkhosi kwaze kwaba manje. Ukhumbuleke, njengoba ngihlale ngisho, isitha esingusathane siyalwa kakhulu uma usuphumile emkhosini. Ngibonile mina ngihlaseleka ngile ezakheni. Kwakukubi kunzima, kodwa ngomusa kaNkulunkulu nganqoba. Makabonge uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu, inkosi yethu esinqoba ngaye. Siyambonga kakhulu. Namanje-ke themba yena, beka ithemba lakho kuye, ngoba kuyisibusiso lokho. Usho njalo uJeremiah 17 verse 7 and 8. Busisiwe umuntu othemba kuJehova. Busisiwe umuntu nothemba lakhe linguye uJehova uqobo lwakhe. Isibusiso nje leso, sizihambela sodwa, ungakenzi lutho nje ngokumethemba uNkulunkulu, kuyisibusiso lokho. AmaHebheru chapter 11 verse 6 uthi akukho ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Uthokoziswa ngokukholwa, nokuthozayo kuyena uyakholwa ukuthi ukhona, futhi ungumvuzi walabo abamfunayo. Kukodwa nje lokho kuyamjabulisa uNkulunkulu. Ngesikhathi ukholwa uza kuye, ukhuleka, kukodwa kuyamjabulisa ukuthi uyakholwa ukuthi ukhona, ngoba uyazi ukuthi awumboni, kodwa uyakhuleka kuye. Siyaziyekela nje ibusiso bafowethu. Sivumela uSathane akungabazise, asho yonke into, uthi uyakhuleka aqhamuke iy'nhlamba, uthi uyakhuleka ukutshela ukuthi uNkulunkulu akekho. Tshela ubani nalo kutshela ukuthi akekho, ukhona yena. Yena ukhona, ngoba uyakutshela ukuthi uNkulunkulu akekho, kodwa uNkulunkulu ongekho. Yazi uSathane inuku leli lingcolile, lizokutshela ukuthi uNkulunkulu akekho, kodwa lona likhona. Likhona kanjani lidalwe uNkulunkulu? We madoda, bazalwane, ake simjabuliseni uNkulunkulu ngokumkhonza, siphile impilo engcwele. Siyabonga kakhulu, siyamdumisa. Ngiyacela ukuthi-ke ngikhuleke bese siyezweni losuku lanamhlanje. Ngiyanithanda emakhaya. Ngiyanithanda noma ikuphi lapho olalele noma ubuka lenkonzo ku-YouTube. Wazi ukuthi siyakuthanda. Sikuthandela ukuthi uhambe ekhaya ezulwini. Ingakho uNkulunkulu esiphila amandla okuvuka ngo-3. Namhlanje-ke ngivuke ngashayi nokushaya u-3. Engakashayi nokushaya. Ingakho uNkulunkulu esiphila amandla ukuba siwenze umsebenzi wakhe ukuze nina ningene ezulwini. Angazi noma ukuzwileni lokho. Usipha amandla okumsebenzela nokuzidela nokusebenza ngokukhulu ukukhululeka nokungakhononi ukuze wena ungene ezulwini. Ungakhohlwa phela, ingane yenkosi uJesu yahlupheka, yashaywa, yafelwa ngamathe, yahlushwa, yaphikwa ukuze mina nawe sisindiswe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngoJesu Kristu. Sizokhumbula ukufa kwakhe nokuvuka kwakhe njengoba siye ePhasikeni. uNkulunkulu akulondoloze akugcine. Kuthi angithi seliseduze kangaka nje iPhasika, khona abanye bethu abangeke besalibona. Bazobe sebesekhaya ezulwini uma benze kahle. Bazobe sebethokoza noBaba uma benze kahle. Sikulayini bafowethu, sibambe ulayini. Ubani ophambili? Uyabona nje ngikhuluma nje, ningilalele ninonke. Khona number 1 phakathi kwethu uzohamba kuqala. Uthi umbuzo ulungileni wena ngoba number 1 angasimazi. Mhlawumbe mina. Mhlawumbe inkonzo yami yokugcina le.
ukulungele yini ukuhamba na? Uhlanziwe egazini lenkosi uJesu? Uzivumile izono zakho? Ubhukhile, unalo usuku? Uyazibhala ngoba abanye banalo usuku abazibhala ukuthi akusekule. Hayibo, uyazi nizohamba nini emhlabeni? Mawungazi zinika ithuba ubhale ngoba kungenzeka ubusuku banamhlanje bungubokugcina kuwe. Usuzoya lapho ungekho khona ubusuku, la kukhanyisa khona indodana kaNkulunkulu noNkulunkulu uqobo. Kungenjalo uzoya la kukhona ukukhala nokugedla amazinyo. Bakithi uNkulunkulu akasize. Lapho ingoma yakhona ingumaye, alikho ibhimbi, wonke umuntu uyiqhawe ngoba ucule ngathi uyacula athi maye maye, bayakhala bethu yakhona yifi, umlilo wakhona ucime. Yilapho la ufuna ukuya khona, woza kuJesu. Jesu uyakufuna, Jesu uyakuthanda, woza kuJesu manikiniki. Asiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyabonga ukusigcina nokusilonda sabona lolu suku. Sibonga kakhulu ukuthi ube kanye nathi kulo mkhosi, usuku lwe-10. Siyabonga, dumo lukufanele lungolwakho. Sibiyeleke Nkosi ngabanye ezindaweni zonke, sihole ngomoya wakho ingcwele, usiholele kulo lonke iqiniso. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu, siyamdumisa uNkulunkulu, sofunda izwi lenkosi kukaJohn chapter 17 verse 17. Sikhuluma ngobunye kuKristu, ubunye kuKristu Jesu. Verse 7, asifunda verse 17. Okay, ake ngimfundo wasengimshilo. John 17, ngixolise kakhulu izolo. Ngithe Jeremiah 17, ngiyacela ningixolele. Sikhuluma ngoJohn 17. Ngomthetho siqala kuverse 20, kodwa sengithe 17. Ake siye kuye mhlambe kunesizathu. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Verse 18, njengalokho wangithumela ezweni, nami ngibathumela ezweni. Uyazi ukuthi uJesu ukuthumile. Uzothi wena akakuthumele ukushumayela, vele mhlawumbe uqinisile, kodwa ukuthumela ukuthi uphile izwi, khona abanye bezosizakala ngenkambo yakho. Uzothini uma ufika ezulwini, inkambo yakho ifaka abantu esihogweni? Uzothi uJesu balandele, bayesihogweni labantu ngenxa yakho. Follow them and you shall follow them. Uthanda uzobalandela. Uhambe uyosho esihogweni, enesakho siyoba nzima. Njengalokho wangithumela ezweni, nami ngibathuma ezweni. Uthunyiwe-ke mntakababa, ngifisa ukwazi lokho. Uthunyiwe ezweni. So uma uthunyiwe-ke, kubiza ukuthi wenze njani? Wenze njengoba uthunyiwe. Asiqhubeke-ke, verse 19. Ngiyazingcwelisa ngenxa yabo kuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Nkosi uJesu uyazingcwelisa bazalwane ngenxa yethu ukuze nathi singcweliswe ngeqiniso. Singangcweliswa nje kodwa ngeqiniso. Verse number 20 bengifuna ukuya kuyena. Athi angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo. Yasibona isibusiso sokukhuluma izwi likaNkulunkulu, isibusiso sokungathuli. Kufezeka umkhuleko kaJesu, ukhulekela nalaba abazokholwa yizwi eliphuma emlonyeni wakho. Uyabakhulekela, ubaletha kuBaba. Verse 21. Ukuba bonke babe munye, isihloko esikhuluma ngaso ubunye. Bonke babe munye, njengalokhu wena Baba kimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. KuJesu is very important unity. Ngoba ukuze izwe likholwe, sidinga thina ukuba munye, siphinde sibe munye kanye noBaba nendodana yakho uJesu Kristu. Lokho kuzokwenza abantu bakholwe. Kusho ukuthi inselelo yamakholwa le. Abakholwa abantu
Izwe alazi ukuthi uJesu wathunywa ngoba thina siphila ubunye, ngoba thina sikho munye. Bazalwane, kufanele sibe munye. Ukuba munye ukucabangela omunye umuntu. Ungazifuneli wena kuphela. Mawuyongena eminyango, umdedele omunye angene kuqala, ukumcabangela ubunye lobo. Umhloniphe, umnike indawo yakhe. Umhloniphe omunye umntwana kaNkulunkulu, ungabi isikhubekiso. Mdedele angene kuqala. Uma kuphakwa, gcina wena. Badedele baphaka abanye. Ngoba unjani? Upromotha ubunye, ufuna nibe munye. Hayi ukubanga nokwalana. Ngoba usugijima uyophaka kuqala, unomona, ufuna leliya qatha. Usuyabuka nje ukuthi ngathi bangaliyeka, ngifuna leliya mina. Abukho ubunye lapho. Ubunye ukucabangela omunye. Ngike ngakhuluma kulezi insuku ezidlule. Ngikhuluma ngabazalwane abangafuni ukucabangela abanye abazalwane. Uma umzalwane enemoto uvela ugibele mahhala nje. Ku-wrong lokho. Imoto ayihambi ngamanzi. Ayihambi ngamanzi imoto. Ihamba ngemali. Le mali obuzoyikhipha etekisini okungenani inikele umzalwane. Inikele umzalwane. Ukuthi usebenza kahle, uhola kahle, wena uhlanganisile nalokho. Isibusiso sakho ukuthi umnike lo mzalwane. Isibusiso sakho leso. Abanye abazalwane abafuni ukuhamba nge-public transport. Okuhanjwa ngayo kuyiwe ezinkonzweni zephasika emabandleni ahlukene. Kodwa abafuna olift kubazalwane abanemoto bese bengabakhokheli. Isimanga leso. Awukhokhi ngani? Yazi uzilandela isiqalekiso. Mina-ke ngizokutshela nje. Ngizokutshela. Ulanda isiqalekiso sokuthi ukhupha umzalwane. Uthi uJesu maye kulo yikhubekise eziza ngaye. Ngaba ngcono ukuba kazange azalwe kunokuthi azalwe kodwa bese khubekisa omunye walabo abancinyane. Uthi ngcono kuboshwa itshelo okusile entanyeni aphonse ekujuleni kolwandle. Uyamkhuba umzalwane. Uyeka ukuhamba nabanye abakhokhile kwi-public transport. Ufuna ukuhamba naye ukuze ungakhokhi uhambe mahhala ngoba phela wena uhlakaniphile. Abahlakaniphile laba abakhokhayo. Ulanda isiqalekiso-ke mina ngizokutshela. Awuyeke nje uku-inconvenience abanye abantu. Ake wenze into eyenziwa omunye umuntu. Uzokhala uma lo mzalwane onemoto naye epaka imoto yakhe angene etekisini. Usuyakhala. Uyena owazi iphakethe lakhe. Kuphakama nje kahle kahle lokho, impakamo nje. Impakamo asibeni munye sicabangelane. Kufana nalento uthola ukuthi abazalwane bagijimela imoto yomzalwane izilayishe kabi igcwale kabi abakwazi ukucabanga. Yafuna ngikunikeze ithiphu. Yikho ukhuleka imikhuleko ingaphendulwa nje. Yikho uhlushwa izingane zakho nje. Yikho ungakhuli kumoya ngoba bacabangela abanye abantu. Ngiyakutshela-ke mina. Imoto encane engangelokhu kuthiwa yini ihande i-i10 isuke isigcwele abantu uma bewu4 ngo-driver. Akulona phela itekisi la kuhlohlwana khona. Imoto iyafa uma ilayishe kakhulu. Ayifi ngaleso sikhathi kodwa iyafa ngokuhamba kwesikhathi. Ngakho-ke cabangela abanye abantu. Musujaha ulift, imoto ize ihambe kabuhlungu. Khuba umzalwane ngoba akazukwazi ukuniphungula. Jesu esezulwini uyabona. Uzokushaya. Uzohlushwa izingane. Uzogqekezelwa. Uzokwenzakala ilokhu nalokhu nalokhu. Kanti ingoba ukhuba umzalwane. Ulokhu ethandaza ngawe, Nkosi ngisize. Ngiyacela ungithethelele. Usengikhubile usibanibani. Kumnandi kuJesu kunomuntu okhala ngawe, okhuleka ngawe, osephazamisekile ngawe. Hayi bazalwane. Ake sifunde nje ukuyimela. Yazi ufunda ukuyimela nje. Uphume ekhaya ungene etekisini ukhohlwe ulift kamzalwane.
Umzalwane ozange yaya enkonzweni ngelinye ilanga ethi ulaya wena usengena esonweni. Umzalwane ozavakashe kwelinye ibandla kanti ulaya wena usengena esonweni. Kuphuma inkonzo abantu baphuthuma emotweni eyodwa bonke. Hawu kahleni bazalwane, ake sibe munye sicabangelane. Ukufuna ukubizwa nje, hawu esibanibani, ngiyala ngapha uyini ngalapho ozogibela. Isibusiso simnandi kanjani ukubizwa usugibelileke. Bonga, hhayi ngomlomo ngemali yetekisi ubuzoyikhipha. Bonga. Ukuze ngelinye ilanga uma ungenayo imali bese uyasibanibani, ngiyabheda namhlanje, ngiyathanda ukuya enkonzweni kodwa anginalutho. Yazi ukuthi ungaze ube nenhlanhla lo mzalwane okhuluma naye uthi ubuyele ekhaya sekuphe ngisho nano-200 uyogrosa. Ngoba uhlala ukhokha, uhlala unikela. Abazalwane, ubunye buyafuneka. Ake siyeke nje ukumisuza abazalwane. Siyeke nje ukuthi umzalwane. Uma kuphela inyanga uyakhokha nje. Uyakhokha uma kuphela inyanga. Wena uma kuphela inyanga uyihlalele nje angithi. Abazalwane ke sicabangelaleni. Ya, ngingajabula mina. Size sonke ephasikeni sikhokhele ukuze ephasikeni. Size sonke ephasikeni sijabulile sonke kungekho ithola egqilazeka. Ngaphandle kwalo ozocela nje athi mzalwane ngiyathanda ukuya ephasikeni imali anginayo bese kuthiwa ikhululeka ngena. Yazi ukuthi ungena ngesibusiso lapho. Angazi ngiyelani lapha kodwa sengifikileke. Sikhuluma ngani? Ngobunye. Ake ngibuyele lapha kwizenzo chapter 2. Sengikhulume kakhulu ngobunye nokukhuba abazalwane. Izenzo chapter 2 verse 42 and 43. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni. Verse 23. Kepha kwaba yilona loyo wehlelwa ngokwesaba kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. 44. Bonke abakholwayo babe ndawonye. Ubunye lobo. Babe ndawonye, bahlanganyela izinto zonke. Uhlanganyela izinto zonke akusho ukuhlanganyela izinto zomuntu bese ungamkhokheli. Cha. Sihlanganyela izinto zonke nje kodwa ukhona lo makuphela inyanga ahamba ayokhokhela imoto. Hlanganyela-ke naku-installment. Hlanganyela-ke ku-installment. Usugijima nje ohlala emoto. Hlanganyela uma yokhokhela isevisi. Bonke abakholwayo babe ndawonye bahlanganyela izinto zonke. Ake ngiyibambe lapho. Ake sibe munye bazalwane. Ube munye nje ufunde ukuzimela. Waziwe nje ukuthi uyazimela uma ungenayo imali awunayo. Uma unemali ugibela nanti itekisi uhambe enkonzweni. Wena onemoto ngoba ufuna isibusiso ulift ofisa ukuba lifter. Bangazilifti bona bazogcwala nje. Nawe kodwa kusho ukuthi emva kwalokho awusagibelisa umuntu. Uma usesimweni sokugibelisa, asithandaneni, asibe munye. Njengokuba uYinkosi uJesu imunye noBaba, uthi nathi ufuna sibe munye. Phinde sibe munye futhi kanye nabo. Ake sikhuleke, simbonge uNkulunkulu wethu. Hawu babonise abantu, baphuma abantu ekhaya lezwi ngoba iqiniso liyakhulunywa. Siyambonga uNkulunkulu ngeqiniso. Khumbula phela, Jesu Kristu indlela neqiniso nokuphila. Hhayi akukhona oyedwa oze ezulwini ngaphandle kweNkosi uJesu. Asigoqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu kwangathi abantwana bakho bangakhula babe munye, bacabangelane, kube lona loyo abone omunye ngcono kunaye. Iba nathi-ke Nkosi sihole ngezwi lakho ngomoya wakho oyingcwele. Siyabonga udumo lonke lungolwakho lukufanele. UJesu Kristu uyinkosi. Namanje ngiyaphinda futhi ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Babonise abantu yabalelisa. Uthuke nentambama enhle, uJesu Kristu uyinkosi.